Indaba yami noNomusa. UNomusa bekuyintokazi enhle kakhulu endaweni futhi kubo bewumndeni omi kahle onothile. Kepha khona kunjalo nganginothando ngoNomusa. Inkinga enganginayo ukuthi njalo uma ngimnaye uNomusa ngilibika udaba lami. Ngangiye ngithi uma ngimbuka ngimbone ukuthi uwumuntu ongcono kakhulu kunami futhi ofanelwe umuntu ongcono ukudlula mina. Kepha okukhulu kakhulu engingasoze ngakukhohlwa empilweni yami okuhle engakwenzelwa uNomusa. UNomusa ungithandile futhi nami ngimthandile. UNomusa usilindile isimo sami saze saba sihle. Wangilinda nami ngaba namandla njenganabantu akwazi ukubalindisa ababe namandla ukuthi bangamenzela noma yini ayifunayo ngaleso sikhathi mina ngingenalutho. UNomusa namhlanje ngiyabonga. Ngicela wamukele namhlanje umshado wami noNomusa. Lo mshado uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Bengicela namukele nazi izimvu zikaNkulunkulu ngosuku lwazo olukhulu lomshado. Ngithi ngibafisela injabulo enezibusiso. Amen bazalwane. Amen. Haleluya. Asukuma umama wakamakhelwane athi, Nomusa mntanami, okumele ukwazi ukuthi kuyabekezelwa emendweni. Ubekezele mntanami, uvuse umuzwa wakho ukhabazela. Nathi sikhona singabafazi sizokweseka. Uqhuma umkikizo. Emveni kosuku lomshado, yimi loyo noNomusa sesihleli siyazixoxela nje emzini wethu ngokubekezela kwethu. Abantu ebebemfuna uNomusa abamtholanga. Ebebefisa kuhlukane kuphela uthando lwethu noNomusa, lokho akwenzekanga. Ukwazile uNomusa ukubekezela angibekezelele. Namhlanje sike emzini wethu ngokuthula. Ngijabulile empilweni yami, ngiyindoda ejabulile ngenxa kaNomusa. Impela lamazwi athi indoda yenza kahle empilweni ingoba kunowesifazane oqotho eduze kwayo. Namhlanje ngiyawavuma.